Siyabingelela sinamukele ekhaya lapho sichaza khona amaphupho. Namuhla ke sizobheka izincazelo ngokuphupha umbala oyelo. Ukuphupha ngombala oyelo kuvame ukuhlotshaniswa nelanga, ukukhanya kanye nenjabulo. Lokhu kusho ukuthi izinto ezinhle zisondele noma uzoba nesikhathi sokujabula empilweni yakho. Umbala oyelo ephusheni ungasho ukuthi ithemba lakho liyavuseleleka futhi isikhathi sempumelelo sisondele. Leli phupho lingaba uphawu lobungane, uthando oluhle noma abantu abaseduze kwakho abakwazisa ngempela. Uma uphupha ubuyelo bukhulu kakhulu ngendlela engajwayelekile, lokho-ke kungaba isixwayiso sokuthi uqaphele abantu abakuzungezile noma izinto ongazethembi ngokuphelele. Ngamafuphi, ukuphupha umbala oyelo ngokuvamile kuyizindaba ezinhle. Kuchaza ukukhanya, ithemba, injabulo kanye nempumelelo. Kodwa-ke kuncike nasekwenzeni komphuphi ukuthi umoya wakhe usezingeni elihle noma udinga ukuqaphela. Siyabonga, nisale kahle.